I-Kaizer Chiefs ivuselela inkontileka kaPulemonti ngonyaka owodwa, okusho ukuthi lo mdlalo oneminyaka engu-33 ubudala uzohlala kuleli qembu ngesizini ka-2026-2027. Lesi sinqumo siqeda ukungabaza okukhona ngekusasa lakhe kulandela ukuphela kwenkontileka yakhe ngomhla ka-30 June. Umondo wafika kuleli qembu ngo-2023 esuka kwi-Golden Arrows, ungena kwisizini yakhe yesine nezinkunzi zaseSoweto. Selokhu afika usadlalela amakhosi imidlalo engu-86, washaya amagoli angu-10, waphinde waphakela amanye angu-6. Nakuba isizini yakhe edlule ibinzima kakhulu, lapho ashaye khona igoli elilodwa kuphela elanqobisa iqembu bebhekene ne-Orlando Pirates, abaphathi bakhombisa ukumethemba ngokumnika elinye ithuba lokuthi alwele indawo yakhe. Njengamanje useSpain neqembu lapho belungiselela khona isizini entsha ngaphansi komqeqeshi omusha uFernando da Cruz. Ukunyuswa kwale nkontileka kaMonti kunika iqembu isisekelo esiqinile ngesikhathi kubhekwe ushintsho oluzokwenzeka phambili. Lo mdlali uzoletha isipilo nesibalekile, ikakhulukazi njengoba kunezinsolo ezithi umdlali waseCongo uClody Lelope ufunwa ngamaqembu ahlukana aseNyakatho Afrika. Ngasikhathi sinye kulindeleke lukhulu ku-Asanele Velebayi, okulindeleke ukuthi athole indawo ebonakalayo kwesokunxele ngemuva kokukhombisa amakhono amahle ngesizini yakhe yokuqala. I-Chiefs isafuna futhi ukusayinisa umgadli weStellenbosch FC uLangelihle Phili, nakuba izingxoxo zijamile ngenxa yokuthi iStellenbosch sisami ngezinyawo zombili emalini esiyifunayo ngalo mdlali. Njengoba amalungiselelo esizini entsha eqhubeka eSpain, kusekhona amathuba ukuthi leli qembu liqhubeke nokuthenga abanye abadlali emakethe.